Bantwana bethu ababulawa ama-drugs, bantwana bethu babulawa yi-ANC evumela noma ubani eze kule country yethu. Akekho ongazi ukuthi ama-drugs akuphi, akekho ongazi ukuthi ama-Nigerian uwatholaphi. You go to Springs, you go to Brakpan, you go to Compton, Compton Park, corner to corner uyalithola iNigeria elithengisa ama-drugs. Uke walibona eliwabhemayo? Angiyabuza abazali. Ngitshelela i-one Nigeria ekuthiwa hayi leli phara. Abobani amaphara? Ingane zethu, abafowethu, abodadewethu. Wenzani uhulumeni? Wenzani Ayanda? African National Congress. Uma siyaqhubeka siyavota. Siyinkomo nje eziye DP. Siyaphusha. Uzwani uyazikhulela emakhaya. Inkomo mawuvula isihlenge zonke ziyangena ediphini. Nathi sinjalo. Siyaqhubeka sivotela isystem ebulala thina, ebulala abantwana bethu. Kanti sikweleta bani nevote? Ubani esimkweleta levote? From 2016 to 2021 local government election, when we stopped voting the ANC, ANC have governed with collusion. Le nxakanxaka ekhona kamasipala ukuthi kusasa kunemeya ye-DA, kusasa kuneye-EFF, kusasa kune-ANC, yidamage eyenziwe yithi ngoba sesingasabavoteli in all five metros. Inhlangano esasiyithanda isanayo ipower. Njengoba shilo uDocas, akusizi ukuba semshadweni okuhlukumezayo, indoda ikuphule namhlanje, hhayi ngikhulume nayo kahle, sasa ngizokhuluma nayo kahle, iphinde ikukhahlele, uthi hhayi usuhlupha amakadakiwe, yazi noma sofa, hhayi usole uyenzela ama-excuses, awuphumi kulo mshado, uyeke nenja ihambe ugcine mufe wena. Kuzofa thina zwane masiqhubeka sivotele i-ANC. Kuzofa thina masingayenzi change of this particular government. Nabafundisi la emhlabeni namasonto athengiwe ngoba le ANC njalo mayevoti iqala emasontweni ithi senza ama-church visit, nabo babeka izandla abafundisi bethu. Sohlatshwa phuma kanjani enkohlakaleni mani bathandazela abafundisi, nabathandazela lamaxoki babuzwane athandazelwa yini? Nani niyisonto ninesandla ekutheni lelizwe lethu libe nje, ngoba lamaxoki niyawakhulekela. Mani wakhulekela uNkulunkulu uzwa nina zwana ukuthi oh bafuna lapho uNkulunkulu awabisele aphendule umthandazo wakho ncebo sicindezeleke uthi ANC hayi iyasibhedela kubheda wena uwobo ikhulekela. Angithi zwana ngabuza nomfundisi babutonga akeze ngambuza la. Ngiyababona njalo bakwi-election every Sunday bane-campaign manje yokuza ama-church visit. Hayi nime nani nabokhosa le, hayi siney'vakashi namhlanje ezethu ezibuya kunhlangano eso sicela bakhulume, bashayela izandla, shayela amaxoki izandla, shayela ababulali izandla. So yithi that are unable in this particular system. Kodwa namhlanje sine chance yokuthi asitshintshe, sike sibone abanye abantu ukuthi bazasiphatha kanjani, sibone labo bathi ATM, labo bathi bazalelwe esontweni, sibabone ukuthi bazasiphatha kanjani mabasaphethe, ngoba nabo awubazi ukuthi abawini ngani ama-election bayi-6 million e-country. Kusho ukuthi phakathi kwabo kunamaxoki la esontweni. Inkinga amaxoki ala esontweni asonta nathi, acula nathi, mawaphuma ANC yabheda, ngelanga lokuvota kuvota yena. Asitshintsheni. Angizelanga okuningi, ngizela ukuzonicela and ngingicela kokugcina. Ngiyacabanga ukuthi bafethu, asihambeni nalento, ninika ama-candidate wethu ithuba njengoba bashilo, basinikile, bathi nizozikhethela abantu enifuna babe amakhansela, ngeke si-interfere nani, sicela nisikhulisele nayi i-ATM njenge-CWP, abantu abakwaziyo ukuhlupheka, abantu abakwaziyo ukuswela, abantu abakwaziyo ukukhandleka. Sizele lokho, asizelanga ukuthi uvelaphi. Hayi, mhlawumbe uzoba imeya ngathi sikhapha uvelaphi. Ningangiboni ngisidudla, ngicabanga ukuthi ngiphila kahle, ngidla unhealthy, aze nisho nithi, "Hey, ambona ungakanani." Ona ingoma yomkhonto ethi izisu zimabhaxa bhaxa, badla izambane likapondo noshiso negazi. Angikaze ngawudla, ngangimatsha nani, sengikhohle ukuthi how many times kuloke kunje ubhaxa bhaxa usuke.